Fulukudu sengaphakathi ngibingelele phela ngamukele mbule emakhaya kuSimanzonke lapho songilethela khona indaba zamaskandi. Ngakhohlwa futhi ngababukeli bethu abale kwezinye ingxenye zomhlaba njengoba ikhuphuka ngempela izibalo zabantu ababukela ichannel bengaphandle eSouth Africa. Ngabala amazwe abafana noAmerica, eUSA, eUnited Kingdom, eUK, naseZimbabwe naseSwazini nakwamanye futhi amazwe omhlaba. Senibingelele bafowethu. Siyathokoza futhi ukuthi nikhethele ichannel ukuthi sinilethele zona indaba zamaskandi. Namhlanje ngidonsela indaba zokuthi uMthandeni Manqele igcwame elisha selinqumela ugwayi kaTiki idatheli zamaphephandaba ngokusho igcwame elisha linelisti kwabantu okumele bexolise fast ngempela zingapheli izinsuku ezimbalwa. Lisho ngempela ukuthi abantu abafana neSolezo kumele bexolise ukuthi baqamba amanga ukuthi lona lashawa le eMabhida ngo2019 emcimbini wobizo okhuzana. Liphinde lasho futhi ukuthi ilanga nalo kumele exolise ngokuthi labhala amanga ukuthi washa uDSD le emhlanganweni wompheme eGoli. Lithe futhi omunye liphuma nawo uphondo itatheli yeSolezwe ubaba uCharles Khuza ishilo ngempela ukuthi naye kumele axolisa ngalento le akayishile. Lifuthi licela ukuthi edelete zonke inkulumo ebeyibhala lapha epageni lakhe njengoba bekade ebhale uCharles Khuza ukuthi igcwame elisha lishayo ngempama emcimbini kaMavava Sikhakhana okade ule uLundi. Igcwame elisha ngempela kalinamanga le inkulumo le noma ngalombhalo obhalwe uyena uCharles Khuza njengoba selisho ngempela ukuthi manje limnika nje izinsuku ezimbalo ukuthi ubaba uCharles Khuza ayisusa yonke le yambhalo le mase futhi ezoxolisa fast kulo ngoba yonke lento le uma engaxolisi uzonakala. Uthe futhi uzobhuka ihotela eliseThekwini njengoba sazi ukuthi yena ubaba uKhuzwayo uzize kakhulu eThekwini. Uthe uzobhuka ihotela iviki lokho uma ukuthi labantu laba abaxolisi. Sokhumuleka ukuthi ezinsukwini ezendlule kuyakhona imbiko futhi ukuthi igcwame elisha ngathi ngempela ike labhekana ngamehlo naye ubaba uKhuzwayo ngalembhalo leyo ayibhalile ukuthi lishayiwe. Sobala ngempela ukuthi igcwame elisha aleneme ngalombhalo ukuthi lishayiwe emcimbini wasoluni. Bukele emakhaya kuthini uPaul wakho njengoba igcomesha kanti futhi igcomesha agcina ngalapho njengoba likholela dile kubalandeli bamaskandi njengoba lishilo ngempela ukuthi lizoqonda abalandeli one by one. Ithi alifuni abalandeli bebulala umculo kanje. Lisho ngempela laze libathuka ngehlamba kodwa inhlamba ngeke ngisho la njengoba uyibona la lapha escreen. Lishilo ngempela ukuthi lo mculo ngamele luye ngempela uma izomele lihloniphe abantu abangahloniphi igama labo noma bangahloniphi udumo labo. Bukele emakhaya kuthini uphala ngalolu daba lolu. Ake hlangane ne-comment section till next time senguphathele indaba ngempela eshisayo. Siyabonga. Hey Sithudla hamba naye Hey Sithudla hamba naye